Hayi bisahlale phansi sabamba umthetho. Igama lami nguMakhosikoza. Bengisathi hayi ake ngithule nje. Ngibukele izinto zenzeka. Kodwa ngiyabona ukuthi cha, akusona isikhathi sokuthula lesi, sona isikhathi sokuthi akukhulunywe. Angiqale nje ngibonge uMangobese Zuma. Ngibonge uNgizwe Mchunu, ngibonge noBaba uPhakela Mthakathi. Ngokuthi nisukume nizame ukuhlanza izwe lethu. Lempi ngeyezakhamizi. Lempi yimpi yokukhuculula izwe lethu lonakele kakhulu. Abanye bethu sakhuluma singamalungu ePhalamende kwaze koma amaphaphu aze afuza ubhuqo. Sikhuluma yona lento ukuthi cha, kungani nifune ukuphula imithetho nibe niyizishaya mthetho? Uba kanjani ishaya mthetho esiphula umthetho? Lento yokuthi kuthiwa kuvunwe abantu abalapha eMzansi Afrika ngokungemthetho, kuphula umthetho lokho. Kanti futhi laba abakhuluma kakhulu abasitshela ngoBerlin Conference, abasitshela ngecolonialism, abasitshela ngazo zonke lezi zinto eziyiqiniso ukuthi iAfrika yacakazwa, kodwa banganitsheli kona okokuthi lamazwe angu-52 52 aqoka ukuthi aba ngamazwe azimele gelekeqe, angama-sovereign states, anemithetho sisekelo yawo, anabantu bezempi babo, anamaphoyisa abo, anabezomthetho bawo, anohulumeni bawo. Wonke lamazwe lawo akhetha. Nathi njengoba sakhetha ngo-1996, ngenkathi sivota ngomhla ka-27 April 1994, kwangavoti i-Afrika yonke. Kuyamangaza-ke ukuthi uDr. Nkosazana Dlamini Zuma manje mayesezositshela ngeBerlin Conference wayengasho ngani ukuthi akusuke yonke i-Afrika izovotela uhulumeni wase-South Africa. Kwakungani kufanele kuvote thina abantu bala eMzansi? Angikwazi ukuvota eKenya. I can't do as I wish eAngola. I can't do as I wish in Namibia because that country is a sovereign state. It has its own laws. Uma ngikulela lizwe kumele ngihambisane ngibe lapho ngokusemthethweni. ISouth Africa ke ayikwazi ukuthwala inkinga ezidalwe ohulumeni abathi mabengena embusweni bakhetha ukuthi basebenzise izimali ekufanele ngabe zithuthukisa abantu babo, basebezenza bona banotha. Lento esilwayo la eSouth Africa, thina sihambile la eSouth Africa, sikhona siyabhalansa, siyalwa. Naba bantu ke base-Afrika bamusa ukuzocasha la. Ngifuna ukukhuluma nangalama academics agcwele ema-universities. Mina I hold a doctoral degree, by the way. Mina ngiphasanga ngencikinciki. I hold a doctoral degree. I'm a total quality management specialist. So, mangikhuluma nani, angikhulumi ngento engingayazi. Mina akekho umuntu ongazi la eSouth Africa ukuthi I'm one of the top experts e-local government. Kodwa namhlanje uhulumeni wala eSouth Africa angeke mina ngiqashe ngoba ngilwa nenkohlakalo, uqasha amaZimbabweans. Onjani uhulumeni olwa nabantu bawo? And enye into ekufanele siyibheke, njengoba belwa kangaka nje, angithi senibavotele out o-EFF nabavotela out
navotela out ANC ne-EFF iyancipha vele ke yayingakazi zifike la ikuthi khona ingaba uhulumeni. Engane bafuna ukun-annihilate, bafuna ukunisusa njengama-South Africans ukuze labantu bathathe izwe. Njengamanje ke akuwona nje umzabalazo olula lo, umzabalazo okuzothathwa kwezwe lethu, kuthathwa abantu bako Bangladesh. Unkosazana Dlamini-Zuma uyakhuluma nje, ukhuluma ngama-Bangladesh, ukhuluma ngama-Pakistan, agcwele emalokishini aphoyizini iy'ngane zethu bayayibulala. Bakhulumani onkosazana Dlamini-Zuma? Omalema bakhulumani? Bakhulumani abantu bethu bengasebenzi kuthiwa baphile ngo-350, imisebenzi ihambe iyoholela abanye abantu bakwamanye amazwe? Cha, ama-South Africans bakwethu u-30 years sikwazile saphilisana nabo. Ababuyele emakhaya, bayolungisa emakhaya. Abayolungisa emakhaya khona sothi mase silungisile sonke sesihlangana sesiwumndeni wase-Afrika sesiyakwazi ukukhuluma kahle. Njengamanje ngeke size sithathe inkucunkucu edalwe ohulumeni babo aba-corrupt. Abahambe bayolo nohulumeni babo, nathi siyalwa la, siyashawa. Njoba ubezwa nje ekhuluma kanje uhulumeni wethu sidayisa, siyalwa. Naba bahambe bayolwa nohulumeni babo. Futhi mina ngiyafuna ukuthi ake niqinise kakhulu kulama Bangladesh nalama Pakistan, ngoba bona ke there is nothing common esisherishayo nabo. Siyaxhashazwa nje straight. Kungena ama-drugs la eSouth Africa, kubhonjwa ulwetsi, kuthulwe nje cwaka, kuthiwa sithule. Ngeke sithule bakwethu, elethu lelizwe siyolifela. Ngithi mina noma ngabe ngiyakubona lokho esikwenzayo, cha asikuye ukuthi kuye, noma ngabe ngiyakubona ku-right noma ngabe ku-right, ningabakithi shonini ukuthi yini enifuna, yiphi indlela enifuna senze ngayo la ehadini. Ngiyezwa baba wami ngithi mina mhlonishwa wami, noma ngabe lokho esikwenzayo ku-right noma ngabe kuyabheka, kodwa singabakithi bizanjesi bese niyasho bami, niyezwa bami, nisho kithi nithi phakela u-1 no-2 no-3 awukho right, sicela ukuhlala phakathi nawo silungise sikulungisayo. Mina ngiyamenya ungibone ade ngimenyiwe, ungibone first aid ngimenyiwe, ungibone ebhoni ngimenyiwe. Ngicela mina madoda singahlukani, angeke sikhulume manje, ngeke sikhulume manje baba, kodwa ngicela ukuthi noma ngabe yini, noma ngabe ngibona ukuthi ku-wrong noma ngabe ku-right, kodwa ngicela sihlale phansi, ngoba ekugcineni kosuku kuzowiniswa, akuzukuwina umuntu. Yes, akuzukuwina umuntu owenza ibhizinisi, akuzukuwina umuntu owenza, ngiyakugarantela lokho, kulokho angizukuncenga muntu. Entweni ephathelene nezo angizukuncenga muntu, kodwa-ke ngoba bakithi abantu asihlaleni phansi uthi hayi phakela, sicela sibuke lokhu kanje, sicela kubuke lokhu kanje, ngoba uma ngabe uzosifeyisi ngeke usifeyisi, sibaningi thina. Lokho ngeke ngikufihle la ehadini. Mina nginey'nsizwa ey'ningi kunomuntu ophethe ibhame ey'ningi. Niyangizwa yini? Niyangizwa abantu basehadini? Mina ngiphethe iy'nsizwa ey'ningi kunomuntu ophethe ibhame ey'ningi. Umuntu ophethe ibhame ey'ningi, iy'bhamu zakhe azinazo iy'nhlamvu ey'ningi kunabantu engibaphethe mina. Yikho ngithi asihlaleni phansi. Uma kukhona lapho ubona ngathi khona lapho siphazamisana khona, asihlaleni phansi, ngoba ngiphethe iy'nsizwa ey'ningi kule y'nhlamvu oy'phethe. Kusho mina ngisho lapha nje.